wedwa manje ufuthambisa. Funanga ukuza fetloy. Umqulu umqulu ngalungele ehlobo la. Phela miyamana amanyaze mithi ngazi. Vele yabo. Jamashela sesontweni yami. Phela uphiwe vele. Ali. Samke uvela ali. Ngosana ukungimemeza, sana umoya. Hayo uzali. Uyenza uyiphula yini? Imani kuphuthamiso vele. Buza nangu. Awuthethabisa ke zeniyodle uyojima. Zozo sekunokikho apha. Athi kufanele umngane ngizosebaselele yini hayi. Hayibo, hello Tom, seniphelele lapho. Ethomukethe manje labantu bayakufuna la manje bakulinde wena. Bona-ke nje uThabiso ukhona-ke nje lapho ukhona uThabiso lapho. Thabiso akekho la kodwa bakhona abancane. Hayi awuphuthume-ke nawe Tom lapho ngoba labantu bazomcika la yeke lapho ungabanaki. Mina ngiyeza lapho ngisendleleni bagade wena. Hayibo, yile lento yenza la. Ngithe yini le lento yenza lana? Manje amantombazana angaphelela la. Vele. Hayi akavumanga ukuze. uThabiso yena Ngibambele isikhunja sakhe. lelelani-ke la into enginibizele yona la ukuthi nina niyekhuluma ngathi noSamkeni ithi samamapholo nesibona sesamapholo Vele nihamba ngawo. ithi wozo isho la lonto manje angena manje endlini futhi kwakuyinsandiso ngabanye abayokhuluma ngamagama ethu I have a question here. Lo bhuti wathona ngesikhathi ukhala walala la kiyo. Washo nje. yabona-ke nje lento enyenza la sizobe ngithathela nje wena asangishaya lapho ucabanga nje bazizwele lapho phela uma bengingazange next time ngizobatrap ngizofayina indumi hayibo bazowalethe-ke bo wena ucaba ukuthi ngingibambe sengibambe umnandi kekeke simzibaphola hayibo besaphila khulungathi khona into azoyenza hayibo wena mnwati hayibo Thomi umenzeni hayibo Thomi angazi nani hayibo Thomi ngeke simshiye kanje hayi Thomi ngiyahamba mina kodwa Nkosi yami ngazi ukuthi ngimemeze noma nginikele manje awusho apha meeting aliyenza Weka kumbhedo wodwa nje liyamithi. Ali ufike lethu athi asiyeqamba amanga ngalento yakhe yebhola. hawu nje mfethu lokho kuphela nje into ayisho lapha Ya sengithole nokuthi uXolani futhi ufuna uAli. Hayibo kwakuthiwa ngakutsheli kwami. ngakodwa khulu yasengiyazi buka ngibamba uXolani Lali ngasikhathi ngixabene noAli wayelibele emduduzi. uyangijwayela uXolani Ngeke leyo mfethu sazodila naye. mina mfethu Steph ngathi ukukhuluma mina naye before meeting ulethe manje ngathi mfethu lento yakhona njengasekha manje sengibanga ngibona ukuthi ngimnana abafana manje hayi ungcono nje ngakho kubona umnomfana uthi akubona uhamba nabafana bayimoto sindasi sakho ithethela kwena lento leyishoyo lalela mfethu Thabiso yabo lento le yami nawe ngeke isebenze uma uzohamba ukholwa bonke abantu labo nosisi bakho ngile meeting vele ngani yabo le meeting le ingokuthi ngifuna ukuqeda wonke la manje ngihambe niwafafaza indawo yonke le ngami ngikubona khona ke meeting hayi right lapha kumnandi bale pipeline Uyakhumbula wena. Wena macala. sure Wena labo mali. Sure. Awuthi ngihambe ke mina. Ingaqabanga. Bona mfethu ngimemeza bathe pipeline mfethu wena mfethu wangiziba. amazwe lanimemezana la ngumngane wakho nini Mfethu ngihamba into yokudila indaba la indile indaba ali mfethu. Mina into eyenzeni into engizoyenza bese la uzoxolisa ngoba story ngasiza mfethu. na mntwana mina ngabe ngiyaqolela Olande nami futhi ngiyaxolisa indawo ukuthi ngibane ngidinela kuwena mfethu ayike ngaphandle mfethu now yazi mfethu. Uyazi mfethu. Hawu nashaya izandla nisacabanga.
Oh, okay, Jumswan, last time I singing get the magic land. Ngifuna njani ngimqoboleke mina ngimsize ngimise kulungile imali ukuthi ushawe ugesi ophuma esandleni zami. Ngivele Thumqele nenekuba nalento yakhe yagesi. Mama ngazi yazi Thumi le nto leyangiqala ngidine umayethe ngiwashiza itsha ngathi ngithatha amanzi abani ngathukeka. Futhi sophela isikhathi ngokwazi ngalento. Nama ngazi Thumi nginto uthi hayi namhlanje bengihlanye. Hayi shothi kwenzeka ngiphutha. Hayi ke angazi ngisulungisa kanjani lento. Nja usho-ke uke wambona vele yena namhlanje. Ngigcine hle lapha kubo brand. Bona ebusuku ehleli ivanga lapha wangibona ngavela khithi ungena endlini. Phela shothi uyazi ukuthi ngibujokhe ngempela. Phela shothi Thumi kumele sithole icebo lokuthi simkhohlise noma simvale kube ngathi uyena nje lapha kubo ihlanyelayo. Wathi fushile ukuba ake ngizozama ukukhuluma naye. Asikho salokho. Usufunani-ke lawe usufuna usiloya futhi? Ngilindele bebe sifuni nami wena nobona umhlula yethu. Uyamuzwa lo Thumi uthini? Asifuni.